Right, Mr. Machola, your case is adjourned until the 6th of January 2026 for address verification, and thereafter then a date will then be arranged for a bail application. You will remain in custody. So when I said from 6 January 2026, ukuthi ke amaphoyisa evakashela ngesebe salabulu aziqiniseko sokuthi uhlala khona ngemva kwalokho emasuku ngomhla ka 6 ke uzohlela ilanga isicelo sakho sokucela uhambe ngaphandle ke izolalela ngakhonalo okwamanje besaluvalele 6 January 2026. You'll appear in court 23 here in Johannesburg. Ubeke khona ke license number 23. Do you understand, sir? Sizwana baba. Understood. Thank you. All right, you may stand up. Yes, thank you. Thanks, all. And thereafter, then the date will then be arranged for the application to remain custody. All right, Mr. Campbell, the address is verified. The address has not been verified. Again, it's social. There are injuries on his body, on his hands, and some other parts of his body. On that basis, this is medical attention. Discuss this. Lapho yabeka la inkantolo ukuthi ngempela kusalanye ukubhekana necala elibi kakhulu futhi ke akanankinga ukucala lihlezi ukuthi uzohlela ukuthi uyopha isicelo sokuthi cala uhambo ngaphandle isaphenywa noma kasalindele ukuthi liqhube leze sicelo kodwa Sit up straight. No push. Sit up straight. Don't cover your face. You have to see on the screen. Keep it cold. Right, proceed and then So last week we spoke about indaba ka DJ Waras nokushona kwakhe. Ngowami umbono ngathi labantu aba bulala uDJ Waras bathunywe abantu abaphezulu. And labo bantu abaphezulu aba hijackele building basebenzisana namaphoyisa. Alright. Izolo ngathi mengiscrolla ngezwa ukuthi khona amaphoyisa ayithu abanjiwe. I think Saturday or Sunday kube nabantu abayithu abathathiwe for questioning. Ziyahluka lezi zinto. Being taken in for questioning, it simply means uyasolwa kodwa bakayithembisisi le ndaba. Being arrested, it simply means you are charged for leyo nto. Ngiyazi nizobuye ningitshele ngokuthi person is innocent until proven guilty, but ngifuna nazi into mhlambe beningayazi. Being arrested, you are charged, which simply means iminwe yakhe yobambiswa ke phansi. Even after a year or two kuzobuye ukukhulunywa ukuthi esystemini izovela ukuthi uke wa chargewa for 1 2 3. Kusho khona ukuthi uyahlangana nalento. So umbuzo wami ukuthi lama high profile cases ahlezana amaphoyisa, and if ahlezana amaphoyisa thina mesinenkinga sibalekele kuphi, because of I think people now seba apply lobuphoyisa so that bayenza ubugebengu babo ngeuniform yamaphoyisa. Amaphoyisa nje ayenza ushibhoshi, angifuni ucamba amanga. Kwabu Rosemary babulala abantu, uyasho ukuthi wonke lama case azofikela ezandleni zami. Okay, waboshwa. Kwaba yilabo abagcwele emadlanga commission nabo nje uyabona ukuthi ugula ukuthi ubuningi ngaphakathi basebenza nezigeleke serious. Kunime bangabona ukuthi oh lo isigeleke serious, instead of bambambe basebenza naye ukuthi bakwazi ukuthola isambu. Esisekakeni hayi sisekakeni, ngifuna ucamba amanga. Hayi sisi lama cash in transit amaphoyisa khona ngaphakathi. Abantu nje amaphoyisa azwana into kuvele bafike esinini sekuphele yonke into. Bayazi bona ukuthi le moto zibalekele kuphi ini yangayenzini. So siphephile mase kunje siyobalekelapi si country mesinenkinga if amaphoyisa ayenza kanje.
le murder ka DJ Waras inobumkhonyovu ngaphakathi. Instead of lamaphoyisa akhiphe ithombe ukuthi we are looking for these 3 suspects, basheshe bathola balo bangumsindo la emsakazweni, man with dreadlocks, uhambile wabuya. Khiphani ithombe njengoba bahlezi bayenza, bakhipha ithombe babhale lapho ukuthi one information akafonele le number nani abayenzi leyo, bahudula inyawo. Therefore uJamani uzogunda, uJamani ahamba eMozambique, uJamani ahamba eSwaziland, case closed. So wonke ama high profile case, whether it's ama drug lords, ama diamond, ama hijacked building, ama mine, hlezi nje kunamaphoyisa ngaphakathi. Every time mesingathi kunamaphoyisa kule country sisuke sikhuluma amanga, akunamaphoyisa, awekho. Amaphoyisa abakhona for ukubamba thina for ama drunk driving, ukubamba thina for ukusakaza ubani ngempama kancanyana lapha. Izinto amaphoyisa singathi asebenzela ukucertify amaphepha nani. But mengathi wakhona umgulukudu okhanda ama drugs, bayamskima badla naye. Mengathi wakhona umgulukudu owazi ukususa abantu emhlabeni, mhlambe sekana more than 15 murder cases, bayamskima. Mengathiwa khona ubani ushaya fraud, bayamskima. So kubhlungu for ifamily yabo DJ Waras. Uyashona ifamily ayitholi closure. Mina leyo feeling ngiyayazi ukuthi ushonelwe a family member and not find closure. Leyanto ishaya isikhathi eside. Sinayo lolo khono loku accept. But now you can't accept when you don't have closure. Bafowethu angazi, I know ukuthi ukuvala uphoyisa uzophuca abantu abaningi isinkwe emlomeni, kodwa sinamaphoyisa. We might as well not have amaphoyisa. Kwamanje igebengu zine access yokuthola uniform yamaphoyisa nema metro lula. Manje bakha hijack abagcoka uniform. Yikho ke mina mongathi uthi uyamiswa ebumnyameni njani. Mina ngcono ningigijimise. Ngcono ningigijimise sizohlangana egarage noma sihlangane kuphi. Angimi. So asiphephile bafutha ngifuna ukuqamba manga. Enibhlungu ngiyadabukisa lento. Ya sathi sikhula abo mawethu nabogogo balokhu basitshe ukuthi amabhunu abahlukumezile. Kodwa nathi we will live to tell a tale. Zoyitshela ingane zethu ukuthi thina sakhula ngana amaphoyisa. Nigebengu ekuthiwa amaphoyisa. Bafethu abantu babaleka nama case kwamanje ngibone nenye ipost khona lengane lesayikhumbula lengane bayithumela imali eNFSAS ngephutha, ingane abantu yayibhobhula yaboshwa, right? Then khona lo munye angazi ukuthi we-Eskom or 1 wakhokhwa ama-million noma ama-billion ngephutha, kodwa akaboshwanga. Lapho sisuke singazi ukuthi umbala noma wenzani, ifana nalongane leyo bani ubhongane mahungela urubani. Zolo lokhu bebakhuluma ukuthi no, kulo t-shirt lo yabathola ukuthi asuwubongana umbulele, but emazipheni kuyasho ukuthi ubelwa mhlambe noma ubedonsana nomuntu wesifazane, but basambambile. Nalengane asithi uTB itoyitoya in wangayenza ibanjiwe, kodwa imigulukudu serious ithola amabheli lula. Ubongane bamncisha ibheli, balobazi ukuthi asuyobuyela obulale uChristian bani to akayitholi ibheli. Yes, nayo unamaphutha akhe, but bail khona lo baba lo ngisaba nokumbiza ke igama obefaka izibuko nje uthola ibheli zolo lokho, and ukhanda into serious lo muntu sithulile sibukile. Justice system yethu nje saba nokukhuluma ngoba uyakhuluma uyafa, wazi kakhulu uyafa, kodwa kusala zizofa sonke angisazi kunje. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Murder accused Victor Mthethwa Majola made a brief court appearance lapha Johannesburg Magistrate Court. Mthethwa Majola is facing a premeditated murder case for the murder of media personnel Warwick Stock lebekadume kakhulu nga DJ Waras
Waras. uMajola is one of the suspects lochajwa ngokubulawa kwa-Warwick Stock uDJ Waras kani uyophinza abuyele futhi wavele lapha ecourt mhla tingu-6 January for i-bail hearing. In the meantime ke uMajola he will remain in custody. So people are just saying ukuthi ngazi ukuthi angaboshwa ekuthatha emakhiwa afakele ekugcini. Some people are confused ekutheni ayibo akusuye lo muntu emadreads lo bekhulunywa ngaye ukuthi nguye lobonakala dubula uDJ Waras ku-CCTV footage. Yebo vele labantu lababili lababoshiwe akusibo labavela ku-CCTV footage, but kuthiwa nabo bayabandzakanyeka ekubulaleni DJ Waras. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.